Angena uKhumalo. Khumalo. Ngikubingelela ngane yami. Ho madoda. Ngiyakubingelela mfana wami. Yebo sawubona baba. Kuyaphila baba. Hayi siyaphila baba kunjani? Sikhona mfana wami. Baba sifonelile la ukuthi uze ku-interview. Mina ngiwu-Ashanti. Ashanti. Yebo baba. Ukamala hayi kulungile Ashanti. Imina ke oqashayo la ekhaya njengoba ngikufonelile benzela ukuthi ubaba akasazisa ukuthi ubani yena ubaba. Yini uAshanti namanqoko because amanqoko yini usomahlaya noAshanti uthona ubani U-Ashanti baba Ashanti yini namanqoko because amahlaya shukudla umsebenzi kodwa ke ngizoqala nini ukusebenza Ashanti. Cha phela baba njengoba kuyi-interview la ngenzela ukuthi ubaba sichazele kahle ukuthi ubani usitshele nje ngawe baba sichazele ngawe ukuthi ubani. Hayi umhlola ke kuzovuka amantungu inkosi impela ke ngiyaqala uyisinto nje amantungu we Ashanti uthena ubani ngiyangikhohlwa lento Ashanti lungile ukuthi ubani nginamsebenzi phela ngizele wena la ngithi mina ufuna ukwazi ukuthi ngobani mina. Yebo baba usazise nje ukuthi ubani usukaphi. Hayi uyasangana wena Ashanti yini wena nomphathi wale ekhaya ukuzana namagama uhlangana ngabona nokuthi ngubani mina. Cha phela baba imini oqashayo la ekhaya so fanele ngazi ukuthi i-background yakho ithini senze i-background check ukuthi we Ashanti lalela la usho ukuthi wena ungisuselele kwami wangisusa kwami ngihlelele ngoba ngithi phela ngoba ngangifakele kule ntombazane la reception amaphepha lawo wena ungisusele ukuzongibuza singobani mina. Cha phela senzela ukuthi sikwazi kangcono ukuthi hayibo uKhumalo lo ubani. Ngize ningazi ngihlangana ngaphi nani ngoba phela mina ngizosebenza la. Ngithi mina mhlambe ngizokukhombisa ukuthi ngiqalephi ukusebenza. Ngizofuna ukwazi ukuthi ngubani. Phela baba ufaka usichazele kangcono ukuthi ubani. Ukuthi ngihlangana ngaphi mina Ashanti. Phela baba sikwazi ukumqasha umuntu esingamazi. Hayi umsangano lento le. Ha, umsangano kube ngangazi. Ngangashiya lamaphepha mina kule ntombazane ye reception. Umsangano lento ngiyahamba ngiphinde ekhaya mina ayikhona. Kulungile baba kulungile ungahlala kanjani? Ngiyahamba mina. Umoya baba okay. Yini nifunani ke manje ke? Baba ngoba siyakudinga phela la ekhaya. Uyabona nje njengoba kuseplazini la kuyifarming. Sizwile kakhulu ngawo ukuthi uyayinakekela imfuyo nemedication yayo uyayazi baba. So besifuna ukuthi sizwe kuwena ukuthi asiyekekele ukubuza ukuthi ubani ngoba ngiyabona ukuthi Ngayeke ngempela ngoba niyasangana isho ogcwala umlomo iwona Ashanti thana ngisiyeke lento ukuthi ngobani ngoba umsangano vele lokambuzo lo ngibuza wona. Asixolise bakukhuluma la. Ningibuza into eziserious Nkosi yami hayi lo msangano ningibuza wona. Ubani hlangana ngaphi? Manje ubaba ke mhlawumbe njengoba ke ukhuluma ngokuthi sikuqashe oluphi usizo mhlawumbe ubungalwenza la kule farming le njengoba uyazi Njoba nenkomo encane baba phela sicela uhlisa umoya hayi ke nizohlisa umoya kunenkomo la eziningi esikudingela zona kakhulu sidinga nale le nkomo ngithe qhube lungile qhube sidinga imedication baba njengoba uyazi imithi yenkomo so siyadinga ukuthi siqashe umuntu ofana nawe ozokwazi ukusisiza ngayo. Hayi thana wena njengoba la ekhaya sinenkomo ejacile ezincane ezifayo ngonile phela mangena la thana baba umntungwa yini ungasilekelela wona ngoba imfuyo la ekhaya yafa ibe kanjalo mfana wami muyibeka kanjalo ngoba sengayizwa yobe isiyezwakala ziyafa nenkomo zenu mfana wami manje nifuna usizo la kumina. Manje baba sifuna ukuzwa ukuthi mhlawumbe oluphi ushintsho ngaliletha lana ekhaya mangabe sikuqasha. Ngalokho ushintsho ziyafa ziyekele zife azife ziyayivele zayifela le nto. Baba uKhumalo uyawuthatha kodwa umsebenzi noma uthatha awukho umsebenzi la ekhaya Nkosi yami nami ngafaka phela ngoba ngixakile kanti manje ngiyabuka akho umsebenzi la ekhaya. Ukhona baba umsebenzi nani inkomo ukhona medication la uzodlisa amayeza ziyafa le nto Nkosi yami manje mana ke uthi Azanti Ashanti lungile niyabaholela nje kodwa abantu la. Yebo sebaholela phela ngawo sifuna ukuvusa ibhizinisi bakwazi ukuthola nomholo ongcono. Nkosi abanani baholela abantu la nina. Siyabaholela baba.
ngizokwazi ukungiholela mina. Yebo yabona nje wavusa le nkomo lezi ezigcwele la kuleli plaza leli umholo wakho sokunikeza nesinxephezelo. Hayi hlala ngami mina ke wena ngazanda yazi kanjani Ashanti zibulaleni lenkomo Ashanti wena uyikula yena azangi uyikula cha baba ukhumalo kulona ikula mina lungilela bulalani nemfuyo niqashi omama abazodayisa amagwinya yonke leyo nto yabona amagwinya amazambane amashipsi ngoba vele khona isikole lesi silayiduzane baba ukhumalo uzosidelela phela manje ngizama ukunika icebo nganyami qashana umama nibulale lenkomo lenkomo into engeke idliwe ngisho ngazi ngisho uhlanya yabona uhlanya sibolile phela lenkomo zibole ziphila lenkomo zenu hayi baba ukhumalo ngeke ngcono ngihambele office hayi ngihamba vele ngathi ubuswazi bese ngihamba hawu kanti Phumele ufunda umqondo wami azana bese ngihamba hayi sala nawe sala akayikho indaba yakho uma baba hayi lesigqoko sakho wasengabe lesigqoko sakho uma baba ukhumalo hayi sala nawe ngiqale wamalobolo hayi nawe umgqoko lokhuza lelo kuyahole isigqoko sakho lesi sigqoko wasithenga kodunusa hamba khumalo la wadunusa uthola isigqoko wasicosha lapha kodunusa unenhlanhla wemngane umsebenzi wakhe